Amos Manzotto. Azi ngifika ukukhipha iy'thombe ngifike kakho phela uma unayo proof. Ngila ekhaya ngathi ngisezulwini la kodwa khona ngihleli noKing Bhaka. Awu King Nogwaja, bingelela King Nogwaja, uzikhundla khundla kunjani kodwa? Ngiyaphila King, kodwa nawu Nogwaja nguNkuzi Malanga uphatha ikhululu. Wena unjani lokho? Unjani lokho? Hayi, lo othulele la umtholela ke uNogwaja obalekayo lo wakho. Owami kunogwaja, kunogwaja obhajwa azikhulule. Wena unogwaja onjani obalekayo? Isikhundla lesi, isikhundla lesi, isikhundla lesi. King, namhlanje siyasifike qathathana ekhaya sizokuvakashela. Siyazi ukuthi-ke eNingizimu Afrika masikhuluma ekakhulukazi ngoKing Bhaka, sikhuluma ngomuntu othandwa ngabantu futhi wento ezenzeka. Nawo la marekhodi owakokotelayo uthi mina angikaze mina ngakhuluma nawe, uyakwazi nawe lokho. Ngomhla ka-5 October i-festival iyabuya ne? Ya, in fact nje i-birthday yami ezobe inkulu kakhulu nje this time, yabo. Awu King mfethu, awu kumele ngenze sure ukuthi ngiba khona-ke this time. Hayi wena ngikufaka entweni. Khululeka King, khululeka, khululeka. Hayi. Ngenza sure. Hayi, lento obuyenza lapha ya, kodwa ngayeka phela ngoba ngabona le yakho no 2 plus 2, ngabona ukuthi Ingekho la nto leya. Ingekho ngempela. Wayibona leya, hayi ayikekho-ke. Ayikho into engayiboni mfethu, bese ngithi nami ayi. Ayikho-ke leya. Akwakumele ukuthi ungixolele mngani wami, mina lo. Hayi, ngabona Gwajo ukuthi lapha mfethu nawe uyahlanganisa. Wayibona la nto leya. Ngayibona. Yayikhathwe yimi la nto leya. Ngabona ukuthi wena ungqondongqondo. Wajabula, ngathi mina hayi kumele senze into phela abantu abazokuhlonipha ngayo. Inkomo leya yathengwa yiyo lensizwa le, angifuni sibize ngegama. Gwajo no bastard. King uyazi yasebenza doda, asabuzi. Ah, ingakho phela Gwajo nami ngathi angifuni ukukuphazamisa, yabo mina, hayi mina ngabona yonke i-move, ngathi angifuni ukuphazamisa. Phela la nto bethiwa wayihliphiza wena yayizolimala, yayizolimala. Ngakaze ngabatshela abafuthi enginabo, bathi uKing uma kwayihliphiza le nto ingayinkinga kakhulu ngoba phela eyi zama ukukhanda, yabo. Hayi mina Gwajo mfethu ngabona ukuthi nani nje uyibonela inyoni nawe and ayikho futhi vele lezi inyoni Gwajo, mina ngiyajabula mazikhokha ngoba izona ziqola abantu, yabo. So mawukhokhisa zona ngqo lezi inyoni ezifana no 2 plus 2, ngiyajabula mina ngoba ikhombisa ama iyakhokha wona le nyoni le noma yakukhokha. Kakhulu. Yakho. Kakhulu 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 kakhulu. Inkomo ithengwa ubani? Ithengwa ubani inkomo? Hayi no, eyakhe, kwangeyakhe, kwangeyakhe. Hayi, ngcono ke bayithengo yena inkomo phela manje phela kodwa Gwajo mfethu nawe mfethu No, kahle kahle ivele ikho unazo, yabo. Uvele unazo, kungukuthi ke yimina engangihlanganisa ikhodi nje ukuthi into nobukayo ebona ukuthi kuyasetshenzwa, yabona ukuthi hayi into yangempela. Ayi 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 ayi, uyawaza lama content. Ayikho into eseyenze. Ha, ha, ha. Hayi mina Gwajo uma kudle wena futhi ngiyajabula mina mfethu uma uhlukanisa zona lezi dididi, into engeke eziminingi ngiphathe kabi makuthiwa kuhlukaniswa abantu, uyabo. Kodwa mfethu uma uqophe laba kube yibona abayikhiphela inkomo yabo futhi kuphinde kube uyena okunikeza wena imali. Vele ngeke ngenze kanjalo King. Hayi no, ngajabula. Abaningi nabo babonga ukuthi siyazana nawe ngoba ngale kwaloko ngangizoba nenkinga. Onabo banakho ukungi-understanda nokubuka into zami ukuthi Bakulandela kakhulu kakhulu, basebethukile nje yabo. Deep down nje vele ngabothi scash, but kodwa ke angikwazi ukusiqonda ngqo ngoba khona wena, yabo. Ya, ngabe ngiyabonga. Lapho sengithi awubheke uGwajo uthi kade egula. Ngathi awu. Hey, lapho kade kuwumqemane kungenalutho. Lapho umqemane mngani wami naye iyakhuluma nayo ithi ya ngikutshelile. Kodwa ayikwazi uku-acta leyashandisi, bethi ngayibamba mina. Ya, kuthi vele kahle kahle lento yekhamera wayiqaliswa yimi kusuka kudala, yabo. Akusafani manje, useyazama, yabo. Wade engekho social media. Yimi engamdonsa ngathi hayi mfethu kuyaphileka nangalawo, yabo. Sase siyenza-ke. Hhayi. Sebeqhamuka-ke nabanye, kodwa nje ngasho ngithi yena muntu nami ngathi ngamvusa kule zinto zokushutha. Sewumfana omncane loyana. Phela leya mfana ngambamba mina u-2 plus 2 ukuthi umfana omncane obeyiqolela abantu nje kakhulu wena ukhuzana ubaqedile abantu ebashaya. Ngiyakutshela mina, ya, ubashaye kakhulu. Baningi futhi abebefika kumina before besho bethi sishaye u-2 plus 2, 2 plus 2. Kuwukuthi nami-ke mfethu angivele nje ngisuke nje ngigxume ngihlale ngishaye umuntu, ngiqale ngimbheke ukuthi umonakala wenzayo ungakanani, uyabo? Njengosigujana, usigujana ubesebheda because uqedile usigujana. Ubefika nje ubonakalo bese yitshela ukuthi yena angabhekana nami. Ngiyazi ukuthi njengamanje sekubuhlungu nakithi ke sibukayo, ngoba eyi, yazi ngiyafika emzini wakhe sibizile enyangeni ezidlule. Ngiqala mina uma ethuma abantu afune ngishiye iliphu. Hayibo. Sekubheda ngempela, sekubheda ngempela isimo somnotho. Eish. Ha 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 ha, ha. Ijampile mfethu, eh? Ijampe kakhulu. Kakekhe bonke balele phansi. Lezi ezinye bokuhambe nazo. Balenge wangikhalela washo athi, indoda, yabona sasisebenza laphana, ya, ngangiyenza imali nge-online ngamavidiyo ongiphusha ngawo ngingakhokheli, but ya, manje ngigaxele, amakhosikazi ahamba awu-2, kusele yodwa. Ha. Ahamba awu-2, nema ihamba njengamanje sekuphoqa ukuthi akathole umjida loyana ahamba naye. Mayihamba ihamba serious ngoba imoto ayisekho, sekusele nje ikhwidi egcekeni. Ya, kunzima, hayi, kunzima ngempela, yabo. Ngamtshela athi mina ngingakubuyisa online, ngingakuvusa mina, 'cause njengamanje vele into efunekayo funeka i-trend, kodwa baba ukhokhi wena, inkinga yakho. Ngathi inkinga yakho ukuthi awukhokhi, uma imali misikhona awufuni ukuthi umuntu ode kuphusha umjabulise naye, yabo. Because thina sikhanda umsebenzi osuke ungekho, siwukhanda abantu beyibonisa lento ikhona, uyabo. Kodwa uma esedla yena bese akhohlwa ukuthi hawu, kune-idea kaGwajola, uyabo. Yabo nje ividiyo yokugcina eseshana eGoli, ngithi ugqilaza inkantolo, yayingekho lento leyana. Yayingekho le nto leyana. Iyayifana nse. Yimi engangiqhamuke nayo, ngathi asiyenzeni, yabo. Ifana nse phela leya. Sengibuya mase kumele ngikhokhele imali yami, ayo vele wangakhokhela, ngaqala khona ukuyeka nje ngoba ngathi awusangibona bonje nanaye. Phela le nto ifana nse nale ka 2 plus 2, into engekho. Ekhandiwe, kodwa ngenxa yokuthi suke sikhanda umsebenzi wakhe ukuthi abantu bebone isiqi. Asekugcineni kuthi odokotela bafuna ukukhokha abanye iningi labo, yabo. Angithi phela bazi ukuthi ibona efuna bathatha imali kubantu, manje bangabe usubakhandela ke manje bona bazi ukuthi hayi, kusho ukuthi bayalahla. Yabo, kanti thina suke siqhamuke ne-content ukuthi nayo i-content abantu beyibuke beyithembe futhi. Oh, wena uyashaya, washaya le nto yemoto kaSigujana le yayizowina le ke uyimoto kaKabhubesi, wayishaya engathi uyithathaphi ke nje, kodwa umncwabile loyana, ulele phansi man, eyi. Into emshayayo Gwajo, uvela afuna ukuphikisana nami kanti akayazi ipower yami iyonke ihamba apha. Angithi uyangizwa namanje? Ngoba nayo le yevideo le yamdayisa, le yasemanzini, cansi yona yamdayisa kakhulu ngoba uReal TV wayem-edithela, wahluleka ukum-edithela le yaya yamveza nje ebantwini leyana.